Ngicela ukubingelela kulomndeni wangapha ku-YouTube. Ngicela ukukhuluma nani nje nina enizakhamuzi zangapha. Kune-short movie engibhizi ngayo esingahle siyiqede kule nyanga. Sesishuthe ama-scenes awu-8, kushoda scene number 9 no-scene number 10. Lapho-ke engizoba-ke ngi-involved khona ngiphetha. Ngizayiphosta leyo video ngokuphelela kwayo la ku-YouTube mahhala. Ngiphinde ngiphoste enye i-video okanye i-movie engizobe ngifundisa khona nge-bracelet. Nanokuthi umuntu uma ngabe ehlanya wenziwa kanjani ukuze umuntu ahlanye. Khumbula ukuthi ithakathiloji lena engiyifundisayo not bangifundisa abantu ukuthakatha. Uma ngabe lawo ma-short movies niwajabulela, kulapho-ke manje la ngizovula khona ama-subscribers. Lapho sokuthi khona uyu-subscriber monthly, kube ne-fee that you will be paying, so that nginenzele lezinto nizibone nabantwana bakwazi ukuzibona. Engizoyishutha ehamba nge-bracelet izobe ikubonisa ukuthi i-bracelet isebenza kanjani, ilwa kanjani nemimoya emibi, futhi imsizaphi umuntu, abantu banithakatha kanjani, ingakuvikela kanjani i-bracelet. Ngoba ukwenza lama video kungikhosta ama-thousands a-serious mhlawumbe ukwenza lama movie, ngoba kune-production kune-crew engisebenza ngayo yabantu aba-professional. So ezingibonile ngale kuma-behind the scene, angithathanga nje abantu estradini, ngithatha abantu abazonenzela into nani enizokwazi ukuyibukela. So-ke langazelelani i-short movie yethakathiloji ezoba nama-episodes akahlukahlukene. Mawukuthi mhlambe ngifuna ukunivezela ngokuthwetshulwa kwedlozi, lithwetshulwa kanjani idlozi. Ngifuna ukunivezela ngokungasebenzi komthandazo, ukuthi umthandazo uze ungasebenzi kusuke kwenze njani umthandazo uma ngabe ungasebenzi. So-ke angeke ngikwazi ukuspenda thousands of money for u-TikTok ukuthi abantu nje bewubukela, kodwa nina enizela ngenhloso yokuzofunda inina engizonifakela wona lawo ma-video lawo. So-ke you subscribe ngale, then ngelama video ngiwafake ngale, sifunde abantu babone ukuthi ke kuhamba kanjani ke. So-ke ngicela nilangazelele i-short movie engizonifakela yona eyethakathiloji. Nifunde uba nithakathwa kanjani, nifunde uba izinto zisebenza kanjani. Uma ngabe ngisebenzise usitha ngibuke, lo sitha ngibuke ufike uyidome kanjani ingqondo yomuntu, lo sitha ngibuke ufike uyivale kanjani ingqondo yesitha sakho. So-ke langazelelani ithakathiloji, ngeke sisayibhala phansi kodwa ke siyoyi-actor ukuze ibukelwe nayizalukazi nangabantu makube njalo.